Sikwamukele emakhaya igama ngolotata umamelo wakaZondi namhlanje sinaye uDr. Ncanana khona lana kwi-Dr. Ngobese TV sokhuluma kabanzi ngakho ukugezwa sizokwazisa ukuthi kuyini ukugezwa kahle kahle ney'nhlomonhlobo zakho ukugezwa. Sikwamukele Dr. Ncanana kuyo le-Dr. Ngobese TV. Sibingelele kakhulu emakhaya, sibingelele kakhulu sesimele. Lo khulumayo uDr. Ncanana osuka endaweni yaseNanda village endaweni yaseMawulo. UNcanana lo khulumayo babiza ngoMabelane ngoba emzini lokuthi basingenanya usithi siyakilika isihlahla somlalazi ngoba kwesokuthola futhi samana usawule inkosi yamasabele khona sifikele kwamathe kwaNcanana siyocela ukuthi socela ukuhlola bathi sehlula amanye esaphila abantu kayishumi siyabona. Nkosi yami ukube ngekwazi ukukhiqiza mfuna ngizela manje it's fine. Yes sibuke lapha ekhaya namhlanje sokhuluma ngakho ukugezwa ukuthi kuyini ukugezwa. Dr. Ncanana siyafisa ukuthi usazise kabanzi ukuthi kahle kahle yini ukugezwa. Ake sibheke nje ucace ababukeli belalele emakhaya ukuthi masikhuluma ngokugeza kahle kahle sikhuluma ngani. Ukugezwa kuhlukene kuyigaba ehlukene ekusuke kufanele sigezwe phezulu kwempilo yomuntu and kuhlukene kabili kuhlukene kathathu kuhlukene kasikhombisa ukugezwa. Ukugezwa komuntu ofe ngengozi nokugezwa komuntu osuke efenwe nokugezwa komuntu ophuphunyelwe isisu nokugezwa komuntu osuke ekhipha isisu izinto lezo ezihlukene esuke zenzekile phezulu kwempilo yomuntu. So ukugezwa kwabantu kuhlukene ithunzi esuke ehleli kumuntu lisuke lihlukene ukuthi uhleli ithunzi enjani. Uthola ukuthi omunye into zakhe aziphambili usuke ehleli ithunzi lokuthi washonela ubaba wakhe amazi solokazana lo muntu ingane yabomalume kufanele ababomalume lezalwe khona wabulela khona kube nosiko lakhona lokumgeza qala manje ezogezwa yithina abalaphi bendabuko sesimkhanyisela inhlanhla yakhe ngesigaba esuke sesimgeza ngaso. Yeah. Alright, mhlawumbe ke nje ukwazisa ababukeli lapha ekhaya ukuthi ngabe kubaluleke ngani kahle kahle ukugeza. Ngoba umuntu uzothi nje okay sangivumela nje sithi pho why uzoqala phansi nami ngokugeza. Sifisa ukuthi unabe kahle kahle ukuthi kubaluleke ngani kahle kahle ngokugeza. Ukugeza kubaluleke kakhulu empilweni yomuntu omnyama wakaZulu ukuthi kufanele agezwe uma kunethunzi ehleli phezulu kwempilo yakhe. So ithunzi umuntu alimisa phambili ithunzi ukulimisa phansi. Kukhona ukuthi umuntu ahambe ayogeza umthandazi noma ayogeza esangweni aphinde uthola ukuthi into zakhe ziyaqhubeka aziphambili into zakhe zibamnyama. Obephinda futhi eza kumina kuDokotela uNcanana uma ngabe ngihlola ngibheke into zakhe ngithola ukuthi lo muntu unethunzi emnyama engasukile asho ukuthi sengihambile sengihambe abantu abaningi sengigezile kodwa bonke abantu bathi nginethunzi ngachithekelwa umntwana. So lo muntu uma ngabe achithekelwa umntwana kufanele ukuthi wena osukubhula ugobela umthandazi noma uyinyanga kodwa kufanele ukuthi ubheke ukuthi lo muntu yini edala ukuthi ithunzi lakhe lingasuki kuyena ngoba umuntu osuke echithekelwa isisu akafani nomuntu osuke isisu esikhiphile. Lo suke esikhiphile isisu kufanele ukuthi agezwe bese ethathwa ebuyiswe emsamo kube nembuzi eqondene nokuyoxolisa emadlozini ngoba akahlukene nomuntu osuke kulele ekhaya ngoba usuke isisu esikhiphe yena ngokwakhe ngqondo. So lolo thunzi ke akusuki kalula kulo muntu angabahamba bonke abathandazi ahamba inyanga ahamba izangoma liloku ethe ithunzi likhona phezulu kwempilo yakhe. Kufanele agezwe ngezigaba ezintathu emfuleni ezihlukene eziqondene nokususa lelo thunzi ebese lo muntu osuke emgeza ayilale into yakuthi lo muntu lento yasuka phezulu kwakhe ebese emthatha emisa emsamo sekuyokwenziwa ushwele ukuthi cha umntwana sashweleza ngoba nephutha umntwana wakhona ukwefitheka kwesisu noma umntwana wenza iphutha ekhula wathola umntwana wayesumntwana ephula. Kufanele ushweleze lokhu ukuze idlozi lakube imphethe likwazi ukuthola phezulu kwakhe bese likwazi ukumkhanyisela inhlanhla zakhe. Alright, mhlawumbe nje ukuveza lapha ukuthi sekuthiwa ke ngiyageza kubaluleke ngani ukuthi ngihambe ngiyogeza emfuleni noma isemfuleni kuphela la ngigeza khona noma mhlawumbe ngiyakwazi ukuthi ngithathe indishi namanzi ngigeze ngemnyango noma fanele ngize ngilwane kulo ndawo lo sengigezela kuyo kubaluleke ngani ukuthi kuze kuyo ndawo. Kusuke kudependa ngesikhathi isiguli sifikile sizohlola.
uma ngabe ufike kumina ngoncane uzohlola uzogula mangibona ukuthi wena kufanele ngiyogeza entabeni kukhona isigaba sokuthi lo ngimthathe ngimise entabeni kukhona ukugezwa kwasemfuleni ohambayo kukhona ukugezwa kwasolwandle ukugezwa kwasolwandle kusuke kuhambiselana kakhulu nanamadlozi kuhambiselana kakhulu nokubangwa yidamba kuhambiselana kakhulu namadlozi akulele anamathunzi amnyama so lo muntu kufanele umthathe umise olwandle ngoba olwandle lesuke ehlangene khona wonke amathonga so amathonga asuke esolwandle usukumisa abantu bakuqala obesuke uyamnikelisa amanifundo olwandle lema esesolwandle niyabuqa phansi uma kufanele niphathe kushisa impepho ubese uyamthula emaphosini lawa asuke kuwona solwandle bese ukudonsela idaba zakubo then bese ubika ukuthi nangu umntwana wabasibanibani uzogezwa la kwenze ukuthi manje uzomgeza idlozi kuyena ithunzi ahamba nalo labantu bakubo ababulawa uma uzomgeza ukuthi abantu bakubo bafa bonke belandelana noma bafa empini noma bafa ngamanzi amnyama uphendula kwedlozi ekhaya umkhokha uphendula kwey'nhlabathi zamathuna so yonke lento usubise edlozini iyithunzi engasuke kumuntu so lo muntu uma ngabe ubhekile kwavela umbulela noma uhlola noma uhlahla ukuthi fanele umsolwane uyamthatha umsolwane uma kuvela umfuna uyamthatha umise emfuleni kuya ngokuthi into yakhe ikhombe kuphi la kufanele ayokuyisela khona into zakhe ake sithi-ke njengamanje namanje umuntu unengozi noma unethola sidila kanjani labo bantu laba abasuke benamangozi bona ukuthi begezwa kanjani mhlawumbe umuntu uthole ukuthi nje usuke uthasilwenza izinto akumlungile mhlawumbe akuhambi kahle simsiza kanjani umuntu kanjani sithola bezwa meme ngaze wathinta indaba yabona wathinta indaba esihlupha abantu abaningi so sinabantu abaningi esiphila nabo emhlabeni abaningi sebelahla ithemba esinabo kulomkhakha wokulapha abantu esinabo kulomkhakha wabalaphi bendabuko so sinezangoma eziningi ezingasebenzi omunye uthola ukuthi ungene ephehlweni entwasweni enethunzi lezidaba zakubo so uthola ukuthi lo muntu noma ethwasa mhlawumbe ligcina ithunzi licashile engabonakala ukuthi kunethunzi kulo muntu elivalile uthola ukuthi noma eqhubeka nento zakhe zedlozi kodwa aziphambili ngisho nasephehlweni omunye uthola ukuthi kunethunzi lezizwe mhlawumbe khona umuntu oyiphatha isikhwama ekhaya sokulapha abantu njengabe mina ngiphatha isikhwama esasiphathwa ukhokho sasuka kukhokho saphathwa umkhulu wami so lento yokungoba into yasekhaya so ngizama ukuthi abantu abaningi bavalekile baphumile ekuthwaseni baphume ephehlweni uthola ukuthi mhlawumbe omunye avaleke avale ugobela wakhe yabo so lonto iyithunzi kuyena noma esephumile ngoba isuke iyicala esephenduka liba yithunzi elinyabakela livalele izinto so lo muntu sekufanele-ke manje bebe akezwe ngokwedlozi ngokokuthonga aqaqelwe into zakhe ayiswe emfuleni yokhulunywa namathonga asemfuleni ekuyiwona amathonga amandla akwazi ukuqaqa inhlanhla phezulu kwakhe izinto zakhe zivuleke zikhale uvuleke nomsebenzi wakho wasendlini yes. Alright, asike size nje kule ebaleka kakhulu futhi ababukele emakhaya ngithemba ukuthi bazoyithokozela. Mhlambe uveza kube khona abantu awuthola ukuthi ufakwe into ekuthiwa isibambelelo abanye baye bathi apparently urekwa omunye umuntu uthola ukuthi okay uzothi lo hayi mina nginogcabo something nokuthi kube khona le thing engenza ukuthi nasonke isikhathi umuntu abahlezi seduzane khona labaye ekuthiwa udla ngoplastic lapho okwazi ukuthi ngabe umuntu kanjalo naye kuyadingeka ukuthi hambe ifike ku-stage sokuthi kumele agezwe ngingathi into efana naleyo kuyahlukana ukuthi ugezelwa into efana nani esimweni esifana naleso so uma ngabe mina ngikhiphe umuthi njengenyanga ngakunikeza ngathi nanku umuthi isibambelelo inhlanga kufanele ukuthi uhambe uyokwenza ubaba sekhaya so what if ubaba sekhaya efa noma edlule emhlabeni so kubalulekile ukuthi wena ugezwe noma lo muntu agezwe behanjelwe ipartner yakhe ngoba ithunzi lalo muntu vele lisuke liyena so akekho omunye umuntu wesilisa or wesifazane ongaphinda nizwane naye forever mhlawumbe nezemshado ngoba lo muntu uzoloku evula ithunzi lakhe ngoba uhambe emhlabeni vele
kunezinto ayibophile konethiwa onogada. So isibambelelo, intando, idliso, umandla phakathi. Unogada. Unogada, kuthiwa ama-bodyguard. Onogada. Abakwazi ukukhuluma yonke into oyenzayo. Yabona uma ngathiwa umuntu wesifazane ufaka onogada, balukene nabo onogada. Kukhona abakwazi ukwenza ukuthi mawuthi uyangena emall. Nangu ukuthi uyashila nawe ubona intokazi uyancoma. Uvele nje ungafuni ukumbona noma uvele uhayize khona esitolo phakathi. So inkinga ke leyo onogada lawo. So into eyafakwa kuwena yatshela. So mawungasekho usoyithunzi ngoba uhambe unomkhuba okufakwe wona. So mawufika ekhaya usugcina usugogo noma usumama ethiwa uma unethunzi yabo. So kufanele lotigezo ngoba ngesikhathi lotifaka kuwena isuyifakwe nezinto eziningi zamathamba athile ekuyiyona le ekulawulayo ukuthi ungakwenza ukuthi so mawungasekho usuyithola kufanele ukhanye ekhaya. So uyadinga ukugezwa uhlanganiswe nezindaba. Alright, isibonge kakhulu ke Dr. Nganane. Siyathola phakathi ukuthi umuntu ufunda aze afe. Ladies and gentlemen, I hope niyezwa lapha ukuthi kukhona lento le ekuthiwa unogada, ama-bodyguard nawakhona njengoba sazi umuntu ufunda nje aze afe. Thola ukuthi umuntu uzolandela after ukufika awuthathe wona. Ashi azacela ishimali ekhaya. Kodwa-ke yes Dr. Nganane akasho ukuthi laphayana-ke utholakala kephi nanokuthi owakephi abantu bebemfuna bazokwazi ukuthi bamthole kephi social media platforms mhlawumbe inamba yakhe ashire nayo kanjalo ukuze ababukeli lapha emakhaya bazi ukuthi uDr. Nganane bazomthola kephi. La kutholakala khona nje kakhulu kubabukeli emakhaya esinabo nababhekile nabalalele. Itholakala mina eDube Village. iDube Village mall nje enkulu. So itholakala eDube Village kodwa ngeke eDube Village phela mall. Okay. Kodwa mawuseDube Village nje mawuza kumina after Nganane Dr. Nganane bathu mabilana umsebenzi kandoda. Ngidumile nje ngiyaziwa ngidumile nje yonke indawo ukuthi cha mase ngamabilane ngempela izinto ziyenzeka. So ngiyakezana kakhulu mina naka ngiyakhipha lokho idliso umuntu onethunzi umuntu okanjelwa indoda umuntu ofuna kulungisa izinto ngistraight nje ngqo kodwa nje inhliziyo yami layiqonde khona iqonde ekuthenini abantu abavulekelwe izinto zikhanye zicace isangoma esingasebenzi inyanga engasebenzi umthandazo ongasebenzi uma ngabe ukwancanane nje uDr. Nganane uDr. Mabilane osenanda inamba yami yocingo engitholakala kuyona ithi 081 377 6407 ngiphile yes 081 377 6407 ASB alright yes nenamba endile alright inyanga phela mina eseyintweni okay inyanga eseyintweni mina nginyanga eseyintweni kakhulu yeah. Namba yami yesibili utholakala kuyona uVodacom ngiya WhatsAppeka uyamthola ku WhatsApp ya Instagram yakhona ngiyangena so ithi 060 89 4 2 008 yes Dr. Nganane Dr. Nganane okay Instagram and Facebook na Twitter mhlawumbe Dr. Nganane sithi nje Dr. Nganane mawuthe nje Dr. Nganane usuqedile nje ama-page ami ayehla lapho uthola khona yonke information yami lapho ukuthi ngitholakala phi kanjani inencazelo eziningi mase singene ku-social media Instagram Facebook WhatsApp. Thank you very much Dr. Nganane ngesikhathi sakho namhlanje kuyona iDr. Ngobese TV. Sibonge kakhulu babukele emakhaya uDr. Nganane uyatholakala Instagram, Twitter and Facebook as uDr. Nganane. Bantu bonke abamangele oba Ngobese amabandla wonke amangele ay